phela ukuthi ubaba lo ahamba ekhaya naye alobole athatha unkosikazi wakhe nabantwana bahambe. Sanibonani Mzansi, igama lami uMpulela kaMthombeni le imoja Love Channel 157 uSpar Makoti. Mzansi namhlanje ngise-Annadale kukhona usisi ongibhaleli uyakhala uthi Mthombeni ngicela ukuthi usondele kunobaba ohlala ekhaya nodadewethu, so angifuni ukuthi lo baba azayofela lapha ngoba bathi ubuya phesheya kweswe, so angifuni ukuthi simoshe isikhathi asambe solelo sister sibone ukuthi simsiza kanjani. Asambeni. Kunjani mama? Ngisaphila bhuti. No siyabonga. Igama lami uMpulela kaMthombeni. Ongibhalelile namhlanje ngitshela ukuthi yini le ofuna ukuthi ngisize ngayo namhlanje. Igama lami uThokozile wakwaSibeko. Into engicela ukuthi ungisize ngayo kusho ukuthi ngashonelwa ubhuti wami ngo2021. Then only to find ukuthi masilaphana ekhaya kunalaba abahambayo bayokwenza iletter of authority Madala site. Okay. Funa ke siqaleke lapho. So ekhaya kini ningakhi? Ekhaya kithi si7. Qala uNomthandazo, kuze uThemba, kuze mina, kuze uNomaswazi, kuze uMandla, kuze uTonono, kuze uMpumelelo. Alright. Ibaphi ka wangasekho? Abangasekho uMpumelelo, uMandla, uMatonono. Nisele ni4. Sesele si4. So manje abobana bahlala ekhaya. Kusho ukuthi ekhaya kuhlala uNomaswazi. Nabantwana bakhe. Nomntanami womfana. Okay. Then no ngazuri uyakhe ori umuntu wakhe. Boyfriend yakhe. Boyfriend yakhe. Unabantwana. Mangamlobolanga nje boyfriend. Unabantu boyfriend yakhe nabantwana abayi3. So le boyfriend ihlala lapha kini. Ihlala lapha ekhaya. Kusho ukuthi basuka ngazi babehlala kuphi uma kushona abazali. Then angazi kanjani wafika kusho ukuthi udadewethu khona lo uhlala la eNzansi wathi abuya azogada labantwana bakhe ngoba bebesebesele nobaba ubaba ushonile. Abuya azogada abantwana bakhe. Then ukubuya kwakhe yena wabuya esenza nabantwana abayi3 bakalo baba lo. Esehamba nalo baba lo. So igama la ka boyfriend ubani? Kahle kahle ngoba igama lakhe emine ngizokupha lona uSpar Makoti. Ngoba phela ngisho uhlala kini. Indoda ehlala ebukhweni uSpar Makoti. Manje ubani igama lika Spar Makoti? uSpar Makoti uPatrick Dube from Zimbabwe. Ubuya ngale ngaphesheya. Uzoba uSpar Makoti la eSouth Africa. Ungaqhubeka mama. Iniphatha kanjani indaba yokuthi lapha kini kunoSpar Makoti 1? Isiphatha kabi indaba ukuthi kunoSpar Makoti lapha ekhaya because normally thina into esiyaziyo umuntu uma ethatha umuntu intombazane endaweni fanele uyayishada bahambe bayofuna indawo yabo yokuhlala. Akakwazi ukuhlala lapha ekhaya ebukhweni bakhe. Akusise ebukhweni bakhe manje uSpar Makoti umuntu akakhiphanga. Akakhiphanga next. Kusho ukuthi akakwazi ukuhlala lapha ekhaya ngoba nabantwana banokuthi ba complain kimi abantwana bakhe. Bathi uyahamba ashiye lo baba lo bangamazi ukuthi ukuphi. Athatha abo 1 week agcina abafonela abatshela ukuthi ulimele usesibhedlela. Yena umama usesister lakho? Ubudlelwano benu naye uSpar Makoti lo bunjani ninabo yini? Lo bhuti wabantu inkosi yami umuntu nje uke wabona mawuhlele endaweni uyabhayiziseka mekuthiwa left left right right uyabhayiziseka nje elapha. Ngamanye amagama uphusha nje isikhathi yena shem. Sokuthi abantwana. Sokuthi ngihleli lana angina stress mina enye engiyibonayo ngoba unabantwana abayi3 bamantombazane. Ngake ngiyezwa kwathiwa ukhiphile imali yokuthi ufuna kuhlawulwe labantwana bakhe
ngisho ibona ke manje then uma kumele kuhlawulwe labantwana bakhe beza kabantu bafike bahlala etafuleni kwathiwa enikezwe udadewethu imali kwathiwa ke mabeze ke mageza lethe imali wabuya wakhipha amaphepha ama-newspaper amaphepha adabukile wathi imali ijike yaba amaphepha angihleki nje ngoba ngihleka wena mama usho ukuthi manje imali inyamalele kanjani manje imali bathi mina ngizwa abantwana bathi kuthiwe sekufuneka imali uyayikhipha esikhwameni uthi hayi imali ijike yaba amaphepha then kwaphela kanjalo nalabo ababehlele etafuleni bathi ungasiseli ngesitayela sakudala thina bayiphumela bahamba antiyabo imhloliza ngamasayizi yeah bayiphumela bayihambela and lo bhuti lona akanandaba yena uyihlalela ukuthi uyahamba uyabuya akanandaba baba abantu bakuwo la eduze abantu bakubo bakhona ngoba ngathi kubo uye omdala wayenenkosikazi unabo abantwana abanye abadala bahlala la eFine Town abantwana bakhe usudla umuntu unangaka iminyaka mawubuka I'm sure angaba intanga yami 60 or 59 ikuphi office ukuthi ngikwenzela khona namhlanje njengamanje wasikhuluma njengamanje ukusho ukuthi mina ngizocela ukuthi ubaba lo ahamba ekhaya naye la azalwa khona nakho ayohlala khona uma ngabe uyamthanda lo dadewethu nabantwana bakhe abuye azolobola asale alobole athathe unkosikazi wakhe nabantwana bahambe so ungaphambi kokuthi siphume baphila ngani lapha usebenza kuphi uSibali Makoti uSibali Makoti akasebenzi uSibali Makoti uhola isasa yala eMzansi mana ke ngifuna ukuzwa kahle uthi uhola igrant le pension lesiholayo nathi siyabogogo ipension uyayihola asazi ke ukuthi kanjani uye ozofika unexplained ukuthi uyihola kanjani angazi mina yazi angisafuna ukuthi simushe isikhathi ngicabanga ukuthi so ubekile konke bengifuna ukuzwa ngicela ukuthi isukume sihambe bese siyamlanda lo mjida Mzansi ngicabanga ukuthi nani niyazwela ukuthi kahle kahle into engikhala ngayo mina kakhulu ukuthi abodadewethu yibo laba abathengisa ngamakhaya so angisafuna ukuthi sichithe isikhathi ngoba ngizwile ukuthi bathi ukhona lapha ya okungimangazayo ukuthi umuntu odla amasasa sinamakhehla thina lana kunzima ukuthi bathole lezo zinto ngoba amaphepha kubo kunzima ukuthi ba-apply lezo zinto so angifuni ukuthi simoshe isikhathi ngifuna ukuthi sihambe azosinika zonke le impendulo sinazo kodwa namhlanje kumele alikhumbule libuya kubo ngoba lo yamuzi unabanikazi bawo futhi ke banalo lonke ilungelo ngaphezulu kwakhe asambeni bayana into esizoyicela ukuthi uye ngasekhaya ngifuna imali yamalobolo ngifuna imali yamalobolo mina ngifuna ulungise into zakho zibe right nala bengazi ukuthi kwanti nje nginjena vele nala ekhaya hayi ukuthi ngidwa nawe angikwazi kuba wrong Gogo. Wabona bhuti? Yebo. Yaphila? Ngicela ungibizele ubaba. Yebo. Yebo baba. Yaphila? Ubaba uyubaba uDube? uyubaba Patrick. Oh. Hey, uyaphila khehla lami. Yaphila. Ngiyajabula ukubona man. Igama lami ngompulelo kwaMthombeni. Ngihamba nomama la. Uyamazi umama? Usisi. Yebo. Kunenkulumo mana angicela ukuthi angempheleze la azoyithula la ekhaya. Okay. Over to you mama, khuluma naye baba ukuthi wayisila namhlanje. Babudube yazisila ekhaya ngendaba yakho nje ubuhlala la ekhaya. Uma uhlala la ekhaya uma kubizwa ukuthiwa umkhwenyana or whatsoever awuhlali emzini. Bayana into esizoyicela ukuthi uye ngasekhaya uma uya ngasekhaya ufike ucela ukuthi unabantwana la angithi unabantwana la abantwana ucela ngathi la 30 years njalo la una 30 years uyilo Sibali Makoti oneminyaka eminingi kakhulu kulabe engibazi uhamba phambili
kusho ukuthi ke ngoba wena akunankinga mina ngihamba in time ngafonela abafowethu namanje mina umntana anzanga ngaleya lapha mina ngalethwa kugwela ngalelanga lapha mina ngalelanga lapha manje awungitshele Dube kuze kanjani ukuthi uzohlala iminyaka u30 yonke ngangigcina abantu abangagula manje mdala phela indaba enkulu la ukuthi umama njengoba ibeka le ndaba kufanele ukuthi wena uzitholele indawo yakho ngoba ku wrong ukuthi wena uhlale kabo girlfriend yakho ngoba mangizwa mina bathi uneyingane la ekhaya kodwa ngathi awukhiphanga lutho ngakhipha kwathi imali ishile lento bengintshela nakaqamba manga ngifuna ukuyizwa kahle imali kwenzakalani ngayo mdala yasha ishile lalela mdala angani namanje I can go angazi ukuthi ungenzela kanje okay angazi ukuthi uyacabana nami mina ngiyacabana akacabani ayikho into wrong mdala ngishute angibambanga umuntu bonke abantwana abancane bakhuliswe yimi bathi ngihlala nami nekhaseni ngazange bangiletha lapha mina buka mina angisho ukhuluma nami buka mina angali 10 time ngafona abafowethu abaphesheya angali usise ukuthi ngiyini uyakwazi bonke labo mazithi bebengala abantu abakhuliswe yimi bakhuliswe imbonke labantwana hlala ekhaseni laba bakho bonke bonke phela kuba njalo vele mawuhlela emzini angahlala emzini ngihlala ekhaya center bengihlala ekhaya center mina sebenzela zele ebhodi musu into 30 years ago indaba endala kakhulu le yebo indaba endala kakhulu Dube asisho angisho ukuthi mina ngicabana nawe Dube hamba hayi angicabani nawe hamba uye ekhaya ufuka ulungisa into zakho ubuye uzothatha like imali ungayinikezi lo uthatha imali uyinikeza abafowenu beze la ufike ubhadale phezulu kwetafula wena ufuna imali yamalobolo ngifuna imali yamalobolo mina ngifuna ulungise into zakho zibe right uthathe unkosikazi wakho nabantwana nizihambele kahle ngesihle ukuthi noma ukuphi wazi ukuthi la kaSibeko ngakhipha ngathatha abantwana bami ngakudala waqabana lama ngiboleka izimali ngingazi ukuthi wenza kanje uzangiboleke mina imali ngiboleka imali mina kudala ngisebenza ekhaya mina wamboleka malini mntana wamboleka malini 300 something angamboleka 300 rand ake sikhulume kahle ngifuna ukufokisa ngenkani angalelanga lapha akekho umuntu ofokisa ngenkani awuhluphekanga wena abangazi ukuthi kwenzakalani ngoba mina khona manje ukuthi kufuneka imali yamalobolo ukuthi azangahlawula abantwana phela lokho mdala ngiko lokufanele ukwenze yebo lokho kufanele likwenzile ngoba alikwazi ukuba labantwana lihleli ngenzi lingakhuphi imali awucoshwa la bangazi ukuthi kwanti nje nginjena vele nala ekhaya hayi ukuthi angikwazi kuba wrong angisho la usekhaya kubo kukithi phela manje alikwazi ukuhlala nawe kini ngeke uvume ukuyibonayo lana ukuthi wrong ngiyabo khuluma udala ukuthi ufuna imali so umuntu angifuni imali ngihamba ekhaya mina dala lo elize ngaye ngihlala ngihamba usisi lo elize ngaye akekho yena akekho manje usemndeni usetohweni asikuthi mina incwadi ngiyaziphelele asake sisho ukuthi awunazi incwadi ziphelele mdala kodwa ngizwe bathi lina liyayithola ngisho igrant yakhona idala igrant liyayithola lina ngine permit nxa line permit liyakwazi ukuthola igrant ukufumana igrant kuba mbano siyahola igrant manje inkinga enkulu uthi umama uhamba nini kubo ngoba mina vele bengiyakubakela manje ngemantsende angizwa kahle nginganamali manje umantsende awunamali eyokwenza njani uye ekhaya nginayo mina ikhona ngakunika ngikubakele manje ngunike uhamba ekhaya ngenza kanjalo vele mina ngiyalipakela mdala lihambe liyothola indawo yenu lihlale kuhle angisho liyabona ngoba alikwazi ukuba ngusibara makoti buka solivale 30 years mina umntana bazonikeza imali ngeke nikeze imali ulinde bani umntana bazonikeza imali mfonile manje uzonikeza imali ihambe umntana kumele kunika indawo yokuhlala into yokuqala indawo yokuhlala bese uzobuya ke ngemali yabona thina si-operate kanjalo akwenziwa kanjalo thina si-operate kanjalo mdala buya nini mdala lizahle libuye khonapha yabona-ke manje ufuna ithishu ubhuduka ufuna ukungena etoilet
rodini ubalekile. Yeah, ubalekile ungaletha rodini. Udube. Ngihlala ngokubuza njalo ukuthi uhamba nini. Bese uthini wena? Uthi umntana kini ongafuni ukuhamba wena uzohamba noma kunini. Hayi. Manje ngijama nje. Usibeka nje ungadala ukushaya. Hayi. Ngithi la. Next. Uyahamba udube namhlanje ukithi la. Usisi wakho lo. Yeah, uyena. Sikadokotela. Manje sekashaya umthangala manje. Hawu. Kanti unjani lo muntu? Hey, Dube kanti wenzani manje? Wenza yini into yenzayo? Wenzani manje sowushaya umthangala? Wenzani? Nangu uDube angihlolela. Mana manje ubaleka umthangala. Okay, ma wawubaleka, ubalekani? Dube sizama ukunceda wena. Ngizama ukunceda kanjani? Imani, mvimbani Udube. Ngihlala ngokubuza njalo ukuthi uhamba nini. Bese uthini wena? Uthi umntana kini ongafuni ukuhamba wena uzohamba noma kunini. Angithi ayinto wakithi ongafuni uhambe. Mana phela siyakhuluma Dube. Ushaya imthangala emzini yabantu, Umthangala. Uze kanjani? Uyayibona into enjani? Ngoba kunadabu lapho. Kunadabu lapho ngani? Uzobaleka musilo muntu lo. Hawu. Oh. Ngiyontshanga nangu mama mkhulu. Manje ngijama nje. Usibeka nje ungadala. Hayi thina. Uyahamba udube namhlanje ukithi la. Usisi wakho lo. Yeah, uyena. Yey. Hey. Yeah? Ay, umngani. Hawu kanti lo mama bekathi ufuna ukukhuluma ukubi kanti kwenze njani? Kwenze njani? Mana phela okay mana. Hoza tatwethu. Okay, hoza tatwethu. Hoza sesi. Sister. Hoza. Akuna camera. Ukhuluma notatwethu. Yeah. Okay, lalela ke mama ngokuchazela. Ubaba uSmithile wathi uyakungena etoilet, washaya umthangala. Phela kufanele ukuthi siyakubona ukuthi umoya wakho uphezulu. Kodwa ke lalela. Awuphezula. Uyabona ukuthi ngendlela oza ngayo wena akusile indlela esikhuluma nawe ngayo. Mana phela. Angifuni umuntu obenze yazi ukuthi uzokwenza ngikhohle ngiyakhohlwa manje mina. Nginesipho sokukhohlwa. Ngicela ukuthi ukhulume naye. Akayichazeke Khuluma naye mtshele sister. Okay. Wena udadewethu angithi. Angisudadweni washo kanjalo angisudadweni. Okay. Awu noma ungasho kanjalo. Wena udadewethu la usekhaya kaSibeko. But uDube yesintu uDube akumele angahlali la. Yebo. uDube fanele abe like uma ethatha wena athathe wena nihambe noma ningayoqhasha kuphi noma ningahlala kuphi kube umkhwenyana uma ngabe umkhwenyana ngiyabo yabo lalela ulalele kahle kube umkhwenyana akekho umkhwenyana ohlala uSibarmakosi yo uSibarmakosi imaphuthu kancane uSibarmakosi ku wrong ukuthi ahlale ekhaya uDube uyasikhulumela uthi yena wayefuna ukuhlawula awuzangisho kanjani efonini thula ngikhuluma ngithi uzonikeza ichance nawe thula wena ngizongena endlini ke mina hayi phela ungena endlini noma wena angenzeli wena yeah thula uDube ima kancane angikaqedi hayi angikaqedi nami ngiyakhohle nami ngiyahamba ngeke ngagula ngalo so mawulibela ukhuluma into enje ngibe ngingasa understand akangiphi chance ngikhulume ngoba maye sekhulume kakhulu lokho kunye sekuyaphuma all right ke khuluma wathi udadewethu ngimi awukwazi ukushiya abantwana bodwa endlini buya ekhaya uzokuhlala noma ngabe uza nalowo muntu lo ngoba akusena umuntu omdala uzohlala naye ekhaya ugade abantwana ngathi okay ke ngabuya ngingedwa ngafonela ngathi ayusho ngalento oyisho wathi ngi100% uDube akazange ngingenise uDube ngithe ukuthi akangene la okay yeah ngiyamuzwa mama yeah into engiconcernayo mina ukuthi leyo nto leyo kwakungasi bakhulile abantwana manje bakhulile ukhona nawe yeah ukwenza into eright ngifuna ukuthi ungiunderstande kahle
ngoba lento kuba ngathi kulwiswa uDube kanti uDube mina ngifuna ukuthi enziswe into eright. Yiphi into eright ukuthi uDube la akasumkhwenyana la ekhaya. Lo muzi wakini navumelana nalabe navumelana nabo dadweni ukuthi nimhlalise kodwa kwabu wrong lokho. Right. So uDube manje ake sithi ngoba impilo yomuntu uyaziwa uNkulunkulu uyathula manje. Yeah. Njoba kunje. Ake ngifuna. Yeah. Ekhaya kubo uyakwazi. Umfowabo Dube ula eHilltop. Umfowabo Dube abadala babo omncane base Krugersdorp banezindlu khona. Yeah. Right. So anytime siyakhuluma lapho. Ngihleli la mina. Abantu bakaDube yiba bawondla lo muzi. Kodwa kunabantwana bakithi mina. Abantu bakaBodube yiba bakwazi ukubeka ipapa etafuleni ngoba khona ubhuti wabo. Uyabona ke mama. Isisu lesi lezi nto zibona la eziningi ezakho uDube. Uthi yabona into emnandi. Usisamla 10 years. Singuchaze. Usiswami una 10 years ngoba makangena la egedini ephuma umlo makangena la egedini ekhaya udumba inyawo. Siyathakatha so sengiqedile ngisafuna ukukhuluma. Yeah, into emnandi ukuthi uDube uyakwenza lokho akwenza. Uhlala ke la ngenkani makusho mina. Oh, wena ngenkani la. Wena wedwa. Mina ngiyi1. Awunalungelo uyi1 la kulomuzi. Futhi yazi wenzani? Awunalilungelo wedwa la. Bake beza bazokhuluma nami na. Bakhuluma nangu khona. Angisiwani. Bakhona ufulani wena ufulani umphelezele angifuni impelezi ke ngizemva kwakho uncela ibele wangishiyela manje wayena ayolanda abantu kwasho wena manje uzokhuluma wena womkhulumelayo awume kancane ngoba kancane futhi awume kancane yena mayifuna ukuzokhuluma wena uzoza kuba kalahleki kuba ngiyambona udadewenu ukuthi umuntu oqinile ekhanda naye indaba engifuna ukuyiqindezela it's a good decision lo ithathile ake ngithi nje sinyathelo esiright leso sithathile ukuthi uyilwise lento kusese nesikhathi akekho umuntu ongafika emzini yabantu afika azalise athole umfazi mahala ahlale khona mahala bese kuyathuleka it can't be right okuyikho njengobusho kwakhe ethi yena okungcono hlangana nalo munye usisi wakhe nicela ukukhuluma naye ngokuthi uDube akahanjiswe la ekhaya. That's the way to go. Okay. Ukuze izokwenzeka lento ngokuthula. Because abekaze ngaba abantwana ngisho sebakhulile manje. Sebakhulile. Sekumele abone indlela ekhaya. So uyibona kanjani? Ngibona i-right indlela enjalo ngoba kusho ukuthi lento leseyine influence even nasebantwaneni bakhe uDube ukuthi ubababo ngeke ahambe la. Kusho ukuthi uma engeke ahambe ubababo la sekukubo bobabakhe sekukaDube la akusikasibeko ngoba manje nomuzi wakaDube nabantu bakwaDube sebakhona ukuza bazokondla abantu bakasibeko. Yayibona ke manje. It's absolutely wrong. Anisiyababona ke manje sebenzani sebalwisa umntanami. Yeah. Sebalwisa umntanami. Sebayamxotsha baxoxa umntanami. Akwenzeki. Akwenzeki. Ngina ukuthi ngihambe. Angeke uhambe. No, akwenzeki. Wangiphikisela bona ngiphila yiphi impilo yakhe. Uthi ngihambe uthi ugogo wami uphi? Ugogo wakho la. Hayibo, akhonakala ithi so attend 2 minutes. So you attend 2 minutes. So bafowethu na into engifuna ukuthi nginibonise yona. Esikhathini esiningi yibo labo dadewethu abasifakela le inkinga kangaka. One uthanda indoda kuze kweqe ukudlula indlela owafundiswa ngayo ukudlula umndeni wakho ngomuntu ongavela kushenje noma ngabe kunini. So ngifuna ukuthi nifunde kulesiqephu sanamhlanje ukuthi ibani careful lento ukuthi nithi umuntu akayogada umuzi ahamba netorokisi kufanele ukuthi iphele leyo nto leyo ngoba umuntu makathanda umuntu wakhe abazijolele la umuntu akahlali nje la kusemkhweni bakhe. So ngisazokubuyela ngoba umsindo ngathi uqala phansi manje sibone ukuthi singayilungisa kanjani ukuze bangalwisi nomntana kaMama. So nawo namanje inkinga efana nale sicela ukuthi usibhalele sokwazi ukuthi si attend sibone ukuthi